Nezindaba zehora lokuqala sekwethulela zona bukhoma yokumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukeli nazi ezinohlonze emenijeni. According to the Powers and Privileges Act, Section 17, he is in contempt of Parliament and it does carry a criminal offence. I-EFF isivulele kumphenyi ozimele uPaul O'Sullivan icala lokwedelela ke iParliament ngemva kokuthi ke sukume washiya ikomiti eliphenya nge-SAPS yize bengakaphothula ukuphekwa kwakhe ngembuzo. It is with a sense of pride and excitement that I today announce that I am standing to be the next leader of the Democratic Alliance. Imeya yaseKapa uJordan Hill Lewis usememezela ukuthi uzongenela umbango ukuba kumholi we-Democratic Alliance olandelayo engqungqutheleni ke yaleli qembu yokukhetha kubuholi nezobanjwa ngoMbasa walonyaka. KwaZulu-Natal emerged from profound disruption caused by July 2021 unrest and the COVID-19 pandemic, two shocks that tested the resilience of our economy. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli wethuleke inkulumo ngesimo sesifundazwe namhlanje kanti ke ugcizelela ukuthi ke lesi sifundazwe sizogxila ke einhlelweni ezosiza ukuthuthukisa impilo yezakhamuzi zalesi sifundazwe. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ke ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke naku-SABC Lehigh. Igama lami ngikuDawud Phungula. Mbukeli ake sibheke ezihamba phambili mina nje. I-EFF isivulele ke icala umphenyi ozimele uPaul O'Sullivan kulandela ke ukuziphatha kwakhe ngesikhathi evele phambi kwekomiti lesikhashana eliphenya ngombutho wamaphoyisa i-SAPS. Ngesikhathi ke vela ke phambi kwaleli komiti izolo O'Sullivan uvele ke washiya phakathi isigcawu ekhala ngokuthi ujahindiza. I have reached a point now, Chairman, where I have to go. No, Chair, he's not going to leave. He's not going to leave. She's going to ask you questions. He's not going to leave. If he leaves here, he's walking out. He's not going to leave until you release him. Ikholwa ukuthi umphenyi ozimele uPaul O'Sullivan wephule umthetho wokusebenza kweParliament ngesikhathi yeshiya phansi yesaphekwa ngemibuzo. As the whole country and in fact the entire world saw yesterday, Paul O'Sullivan appeared before the ad hoc committee for proceedings and he walked out before the committee was concluded. So according to the Powers and Privileges Act, Section 17, he is in contempt of Parliament and it does carry a criminal offence which is equivalent to a fine or imprisonment or both. Liphindela sola usomlomo weParliament ngokuhudula izinyawo ekuthatheni izinyathelo ngo-O'Sullivan. That she's not going to act, and this is what brings us here this morning. And it's not the first time, because if you go and ask her why she hasn't acted on that same man who threatened a witness during proceedings, the committee has written a report, a legal opinion has been given to her, and she didn't act on. She didn't act on summonsing Paul O'Sullivan, and she only acted after we had to put her on blast in the media and during social media, and then next minute O'Sullivan showed up here. Ube wathi usomlomo weParliament uThokodidiza uphendule ngokuthi uzothatha isinqumo ngezinyathelo ezizothathelwa uO'Sullivan ngemuva kokuthola izeluleko zezomthetho zethimba laseParliament. Inhloko eyisebenza esamisiwe esikhundleni kumkhandlu edolobhe kuRuleni uLinda Xasheka ungenele kosukwini lesibili lobufakazi bakhe phambi kwesithangami sekhomishana kaMadlanga. Umeli wakhe obefuna ke kuhlehliswa ubufakazi wehlulekile ngesikhathi ikhomishana isenqamba isicelo sakhe. Ohola ubufakazi besithangami sekhomishana ukhale kakhulu ngokuthi uXasheka nommeli wakhe bazama nje ukubambezela ngamabomu ukusebenza kwekhomishana ngesicelo sokufuna ukuhlehliswa kobufakazi banamhlanje. So my request is, can we fall off at least to the 2nd
of March to proceed with the testimony so that we can expedite, because she has already started and we just need to sort this issue out, then we swiftly proceed with her evidence. Chair, we have a difficulty with this request. I think one needs to get clarity on what documents were provided when. uXasheka ube esehlonywa ngemibuzo ngemqingo yamathenda eyinkontileka okuvele phambi kwekhomishana ukuthi zabe zinenkohlakalo esobala. uXasheka uvumile ukuthi zikhona izinkomba zenkohlakalo yamathenda, kodwa kuyena umuntu ongaphendula ngokugcwele kulokhu. Do you agree that this VAT fraud ought to have been picked up in the course of the adjudication process and ought to have resulted in a disqualification of this bidder? Yes, without having technical knowledge, I fully agree though. As I say, finance, they can answer better on this, but us seeing here, I fully agree with you. As I say, from my level, I don't know your expertise, it looks like there is some discrepancies, unless they are saying they are doing training on construction of buildings, I don't know. But from what we see, I see those irregularities. Isithangami sekhomishana saqhubeka ekolishi iBridget Mabandla Justice ePitoli. I understand. Imeya yaseKapa uJordan Hill Lewis usememezela ukuthi uzongenela umbango ukuba ke umholi weDemocratic Alliance olandelayo engqungqutheleni yaleli qembu yokukhetha kobuholi nezobanjwa ngoMbasa nonyaka. It is with a sense of pride and excitement that I today announce that I am standing to be the next leader of the Democratic Alliance. Lesimemezo sika Hill Lewis siza emva ukuthi umholi weDA uJohn Steenhuisen amemezela ukuthi angeke esasingenela isikhundla sokhola iqembu engqungqutheni ezobanjwa ngoMbasa. Uthi lesinqumo asenzile usihlalele phansi wasicubungulisisa kahle ngoba ulwazi kahle uhambo azulihamba. It's a decision that I've considered carefully. I am under no illusions about the road ahead should I be elected to this position. But with deep love for our country, I will work arm in arm with each of you to lead our country on the path to prosperity. Uthi uma kwenzeka ekhethela kulesikhundla uzobuyisa ithemba kubantu bakuleli. If elected as leader of the Democratic Alliance, I will make it my mission to restore hope in our country. Ubonge kakhulu ke uJohn Steenhuisen ngokhola iqembu ngobuqotho. I want to say thank you sincerely to John for his leadership. He steadied us when we were faltering, and he took us to new heights. Let there be no doubt, the DA is much stronger today because of John's service. Lewis uyimeya seKapa ebuzwa ngokuthi uzoqhubeka yini njengemeya uphendule wathi uyafisa ukuqhubeka nesikhundla sakhe sobumeya. Undunankulu waKwaZulu Natal uThami Ntuli usegcizeleleke izinhlelo zikahulumeni eyibeka phambili ukulungisa ingqalazinda kwezinye ke izikhungo zezempilo nezemfundo zasifundazwe ukuthuthukiswa kwezolimo endaweni zasemakhaya nokufukula umnotho wesifundazwe. uNtuli wethuleke inkulumo yesifundazwe enkundleni yezemidlalo iWoodburn eMgungundlovu. Improving healthcare and education has remained a non-negotiable priority. These sectors are the backbone of human development. Zelele ukubaluleka kokusondezwa kwezinsiza emphakathini uthi yaqhubeka imizamo yokusebenzisana kwezinhlaka neminyango yahlukene ukuhlinzeka ngezinsiza zemfundo nezempilo ezengeziwe emphakathini. Uphinde waqhamisa umkhankaso oqhubekayo okwakha kabusha isifundazwe nokulungisa isimo somnotho wakhahlemezeka kakhulu ngesikhathi kuhlasela iCovid-19 ngonyaka we-2019 nomonakalo wezibhelu zango-2021 nezikhukhula ezidalwa ukuguquguquka kwesimo sezulu. KwaZulu-Natal emerged from profound disruption caused by July 2021 unrest and the COVID-19 pandemic, two shocks that tested the resilience of our economy.
our institutions and our people. These events resulted in the loss of lives, destruction of infrastructure, the closure of businesses, and the erosion of investor confidence. uNtuli uzibophezele kwakheni kabusha umnotho wesifundazwe ngokunxenxa abatshali imali nosomabhizinisi abazimele ukuze kuthuthukiswe umnotho kudaleke amathuba emsebenzini. Our focus has therefore included strengthening disaster preparedness, building climate resilience infrastructure, and supported adaptation measures. Iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile usephumela obala waqagula ukuthi uzokwamukela kokuphakanyiswa kwegama lakhe uma amalungu e-ANC emfuna njengomengameli ke weqembu. Nakuba ke singakafika isikhathi sokuphakanyiswa kwamagama abaholi abazokuba ke semjahweni ke weyikhundla engqungqutheleni ke yangonyaka ozayo. uMashatile uthi ke ukulungele ukujutshwa ke ngamalungu eqembu noma ke kusiphi isikhundla. When you are a cadre of the ANC and you are asked to serve, I think it's always important to be able to respond and take the responsibilities that you are given. So there's no pick and choose. When the members are saying, we think you can do this job properly, why should I say no to that? So I'm ready to be deployed in whatever position. Even the position of the president? Even the position of president, yes. Because you would be following the dictates of the ANC? Exactly. Mbongeleke Sathixo eyitolo kanti uMasibuya sizokuphathela uWT. We say delay anything about liquidation, they are insisting on it. We say delay it, let's take the bodies out, then we can talk about everything else including it. Namhlanje ungqongqoshe wezamagugambi wayo uGwede Mantashe uphinde wabuyela ke emayini eKapa Minerals lapho okuvaleleke khona isebenze eyinhlanu ngaphansi komhlaba. Ukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi i-EFF isivulele kumphenyi ozimele uPaul Sullivan icala lokwedelela iPhalamende ngemva kokuthi esukume washiya ikomiti eliphenya nge-SAPS yize bengakaphothula ukuphekwa kwakhe ngemibuzo. Bukela sikhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus ngeke kuzo sicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzosithola ngomjalo bazo. Ungqongqoshe wezolimo uJohnston Hazen uhambele ke esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba ke seqale uhlelo lokuhlinzeka abalimi ngemigomo yesifo samatele. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba ke sixhumana ke nentatheli yezi kulezi ndaba ze-SABC uMlondi Radebe olaphana ke eHowick maphakathi nesifundazwe. Mlondi, asikubingelele sikwamukela ezindabeni zasemini. Ingabe kuthini ungqongqoshe uJohnston Hazen nabalimi ke abafuye ke izinkomo njengoba seqale ukukhishwa lemigomo le? Asibingelele Dawudi, sibingelele umlaleli esekhaya. Namhlanje ungqongqoshe uhambele lapha endaweni yaseHowick nokuyilapho ehlangane khona nabalimi kakhulukazi abalima labo uyazi ukuthi abaproducer ubisi endaweni yaseMidlands kwaziwa ukuthi yona ndawo ekhiqiza ubisi oluningi lapha esifundazweni KwaZulu-Natal. Kanti bakhulumile ke njengoba bevezile nabo ukuthi ke beveze ilaka labi kakhulukazi njengoba bethi uhulumeni wenze kancane ukuthi aze abe la sekukhona ukuthi bakwazi ukuthi bathole umgomo wamatele. Kanti sokhuluma nomunye umlimi lapha obhekelela abalimi kakhulukazi abasezindaweni zasemakhaya lapha uThube wakwaZondi. Sibonga kakhulu Thube ngesikhathi sakho. Kafushane nje einkingeni ezivezeliwe ngaphakathi nokuthi niyakujabulela yini ukuthi njengamanje umgomo usukhona? Sibonge kakhulu. Sibingelele abalibukeli bakho enhle nasenzansi esifundazwe sakithi KwaZulu-Natal neSouth Africa yonke. Singabalimi abamnyama la esifundazweni saKwaZulu-Natal siphakathi nendawo sijabule kwelinye uhlangothi futhi siyakhala. One into eyenza ukuthi sithi sijabule ukuthi sibuke ukuthi uhulumeni uyeza phakathi kwethu njengamanje uzoxoxa ngathi uzozwa ngathi, but mase siyakhala ngendlela yokuthi sibe sidiscuss la khona sizothola icebo
yebo sizothola khona isu ekuyilona uhulumeni azolisebenzisa ukuthi asilekelele kule nkinga esibhekene naso yamadela. Mhlambe ngabe indaba yomgomo izohamba kanjani endaweni zasemakhaya njengoba sazi ukuthi abantu abaningi emakhaya baziphilisa ngemfuyo? Icebe silizwile la uhulumeni indlela athe uzokwenza ngayo uthe uzosebenzisana kakhulu nathi thina esimele abantu abanemfuyo abaphila ngemfuyo simele ogogo abaseyindaweni zasemakhaya simele intsha simele abantu abakhubazekile abaseyindaweni zasemakhaya abaphila ngayo imfuyo uthe uhulumeni uzosebenzisana nathi kakhulu kodwa zase siyamncenxa nathi uhulumeni ukuthi siyacela ukuthi aphinde aye nakwaba private sector abayimele ukuthi nabo bangene khona kuzoshesha kusheshe kufike kulomama osemakhaya kanye nabantu abaseyindaweni zamakhosi. Tube sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu esicelayo sicela ukuthi lento yezisifo samatele la kwiprovince yakithi KwaZulu-Natal ingangenwa ipolitiki asiyidingi ipolitiki into esiyifunayo sifuna ukuthi uhulumeni adlale indima yakhe ukuthi iprivate sector abayimele badlale indima yabo nathi njengaba inhlangano ezimele bonke abantu abamnyama abaphila ngemfuyo sidlale yethu indima iloko. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu. Loye benguThube Zondi echaza kafushane ukuthi ke bona njengenhlangano bafisa ukuthi le ndawo le ndaba yamatele ingangenwa yezepolitiki kodwa kukwazi ukuthi kulekelelwe ikakhulukazi abalimi abasemakhaya nabo bakwazi ukuthi bawuthole lo mgomo. Sibuyisele izintambo ngakuwe studio. Sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uMlondi Radebe esibikela bukhoma ke lapha ke eHowick. Ungqongqoshe wezamagugambi wayo uGwede Mantashe uphinde ke wabuyele ke emayini eKapa Minerals lapho ke okuvaleleke khona ke izisebenzi ezinhlanu. uMantashe uveze ukuthi ke abaphathi bale mayini bazohlangana nenyunyana yezisebenzi iNUMSA khona ke namhlanje. We say delay anything about liquidation. They are insisting on it. We say delay it. Let's take the bodies out. Then we can talk about everything else including it. Ungqongqoshe wezamagugambi wayo uGwede Mantashe uthi inyunyana yezisebenzi NUMSA izohlangana nabaphathi bemayini eKapa Minerals ngehora lesibili khona namhlanje. uMantashe usho lokhu njengoba ebuyele kuyo le mayini eseKimberley okusavaleleke kuyisebenze ezinhlanu. At least at 2 o'clock management will meet NUMSA. We insisted on that because we say a union that doesn't talk to a management is not a good union. A good union talks to management and go to the members, come back to management, go back to members. That is a good union. At least at 2 they are meeting for the first time. Owengamele ezimali esifundazweni Northern Cape uthi zikhona ingxoxo eqhubekayo njengamanje phakathi komnyango wakhe nabaphathi bemayini mayelana nohlelo lokudilizwa kwezisebenzi oluzogcina liqhubekile. We are in engagements with the Mineral Council. There are meetings that we convene quarterly to look at how best we can look at absorbing those that might be affected from this retrenchment that is to happen. So yes, that's what basically we've been working on now. Kusenjalo ukuhambela kaMantashe kule mayini kuzemva ukuthi inqume ukufaka isicelo sokuqeda ukusebenza kwayo zingaphezulu kwenkulungwane izisebenzi eseyiphelelwe imisebenzi yazo nokuyizisebenzi engaholelwanga kulenyanga ephelayo. Osikaxa mabhande emaphoyiseni bathi ke abasoza bazilibala ke izingane zalawo maphoyisa ashonela ke emsebenzini ingakho bezama ukuqongelela imali. Osikaxa mabhande emaphoyiseni uNonkululeko Phokane oxoxeke nentatheli yeziko lezindaba zeSABC uCalvin wakwaDludla. Namhlanje amaphoyisa la eKempton Park ke azoba ingxenye laba abadlala igalofu njengoba kuqongelelwa ke imali ezongena esikhwameni sokusiza noma sokwelekelela lawo malungu ke ashonele emsebenzini kakhulukazi ke imindeni yawo izingane ukuze ikwazi ukuya esikolweni kanti sizwile ukuthi ke umkhuzo wamaphoyisa kuzwelonke uJenene ufane Masimula kanye ke nobambe njengominister wamaphoyisa kulelizwe uFeroz Kachala bazobe bekhona la bezokwethamela ke lo mcimbi kanti ukhona ke usigaxa mabhande obheke lezokuxhumana la emaphoyiseni uMajor General Phokane. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Sicela nje ukuchazela umbukele ekhaya ukuthi yini esilethe la. Ngicacise nje ukuthi usuku namhlanje libaluleke kakhulu hayi ngoba libaluleke emaphoyiseni kuphela but ngicabanga ukuthi iningizimu Afrika yonkana kumele libhekele olusuku ibone okuyiyona inhloso nqangi yalo ngoba uma kuhamba amaphoyisa ehambela emsebenzini kusala abantwana ikusasa labalikwazi ukuthi lihambe ngalolu suku umzala soke ehambe ngalo
iyona ke eyenza inhloso ngqange yenza ukuthi lesikhwama sikwazi ukuthi sisungulwe ukubhekelela ikusasa labantwana bamaphoyisa. Cishe ngo2010 la elasungulwa khona lo hlelo luhle kangaka. Sebebaningi kakhulu abantwana sebehlomlilo cishe bangaphezulu kwa1700 kuze kube manje. Abantwana bakwazile ukuthi baye esikoleni kusukela ku primary school kuya kuma high school. Kanti futhi sinama graduate amaningi abantwana bakwazile ukuthi baphothule izifundo zabo zasemanyuvesi. Igama lami nguCalvin wakwadludla endabeni zeSABC ngibika ngisekuruleni. Bukela undunankulu kwesifundazwe soKwaZulu Natal uKuthami Ntuli uyaqhubeka nokwethula ke inkulumo iSOPA ye-State of the Province Address lapha ke eWoodburn esifundazweni eKwaZulu Natal. Mbukeli uyakwazi ukuthi uqhubeke uzibukeleke yona ke le nkulumo lapha ke kwi-app yethu iSABC Plus. Mbukeli usale kahle.